lo bhuti lo uzokufaka emsebenzini. Okay-ke ngathi ngoba umsebenzi ngiyawufuna ngixakekile ngifuna ukukhulisa laba bantwana laba ngoba ubaba ngiyabona indaba yakhe vele ayisekho. Okay-ke mnika ubhuti hhayi asethi hhayi uthola umsebenzi ngaqala ngangena amasipala ngasebenza. Kisho ubhuti lo ngifakile-ke la masipala athi ubhuti angivusele i-contract ngathi ngivusele ndlelani asethi ubhuti hhayi sizolala. Ngalala ngoba kwakungiphoqa isimo ukuthi ngizophela umsebenzi mengayenzi lento ngoba fanele lela khaya livuthwe ney'ngane zifunde zidle. Hhayi-ke salile siqhuba into yethu siqhuba into yethu umkhize akaboni esiyiqhuba ngaze ngakhulelwa. Mengikhulelwa-ke ngaze ngathola lo mntwana. Mengimthola-ke lo mntwana umkhize wazi ukuthi owakhe. Nina bakashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda enhlana nasezansi kuyifunda zonke khona eNingizimu Afrika siyabingelela. Lena-ke i-Black Live TV igama lohlelo-ke angimazi ubaba elami uKing Sichaka ngolapha kaloku asingene straight odabeni siza ukuthi osihambele namhlanje ukhala ngani kwenze njani kuphi sabona mntana Ngiyaphila. Namusa ukujaha relax alright ubani igama Igama lami uSolakha Kambambi. okay uze ngani Ngize ngoba ngizocela usizo. Ubaba wami ongizalayo angimazi. Ngihlala ekhaya nobaba. Baba mana-ke qala siqalela uyisukele nje wona decide ukuzala mncane kangaka. Cha, ubaba wami lo ngihlala naye uyena ongisizile wangidalela. Okay isho ithi angimazi ubaba but uze nobaba la kuphelezela uze kuyisho imuphi lo baba ongamazi. Ubaba lo engamazi ubaba wami uqobo ngoba ngijwayele ukuba namaphupho sesihambile nasezangomeni and ayasitayela ukuthi sibonga kusisona isona. Amaphupha kanjani mhlawumbe? Ngike ngaphupha ngiphuphe bengidlala komunye umuzi ngiphinde futhi ngaphupha bengifaka esinye isiphanda somuzi. Ngamtshela ubaba sazama ukuyeza ngomeni and asitshela nabo basitshela into eyodwa sesizamile nomama mengimtshela uyathetha uyangishaya. Ulo muntu nje angeneki kuyena unolaka kakhulu. So ubaba lo naye njengamanje okuyena okukhulisa nongubaba wakho since uniqale nihamba lolu daba uyayi-understanda kodwa inkinga obhekene nayo noma nayo isupporta wena nje kuphela? Angimazi bani usupporta mina ungakumina ngoba siyahamba uyazama ungitholela usizo. Umama ongafuni lutho nje ngale ndaba uyathetha njalo mengivusa uyathetha uyangishaya. Uxabana nobaba bayathethisana ukhuluma zonke nje izinto ezibuhlungu. Akwazi mhlawumbe ubaba lo khona manje azama ukufaka isiphandla. Wake wazama ngafaka isiphandla ngagula kakhulu. Ngafaka isiphandla ngagula. Kwazwa kwaba isikhathi sokuthi usecanga usikhipha. Ngenxa sasekugqolisa Kakhulu. So angibuyele emuva kancane-ke uthi isizathu sokuthi mhlawumbe ugcine uyikholwa le nto ukuthi uqale ngamaphupho akukhombisa udlala komunye umuzi ugqokisa isiphandla sakhona. Ubaba wagcina edecide ukuyise ezangomeni. Izangoma zithi udinga isibongo sakho sangempela. Nobaba naye uyakwazi lokho. Kunjani ubudlelwano bakho nobaba lo khona njengamanje since sazi nje ukuthi kunento kanje? Ngitreat-a as indodakazi yakhe, ngitreat-a as iqanda. Akukho ukuhlukumeza okuthile uhlale nawe? Ya noma ubona ukuthi akayithandi lento. Yini okuyizwa mhlawumbe uma ngabe umama nobaba bethethisana kakhulu nje? Umama uyathetha kakhulu athi wena waye kumsebenzi ngakutshela ngalento yakho okulova emsebenzini okuba late. Athethe nje athi imina othenga isinkwa la ekhaya, mina ngiyanondla, khulume zonke izinto ezibuhlungu.
athi kokokuqala nje mina osebenzayo uthengelwa yimina onondlayo kumbe zonke lezo zinto ezimbi. Yebo. Alright. Ngoba-ke siyabona nathi ukuthi umntwana uthi uhamba nobaba. Njengoba ehamba nobaba uyena naye owazi isitori sonke ukuthi kwenzakalani, kuxoxwa kufikwephi. Kodwa-ke ukhona umama mhlawumbe sizomzama simthole sizwe ukuthi udaba-ke lona lihamba lufikephi. Njengoba sekuchazile umntwana nani senizwile sikwazi ukuphinda into eyodwa. Kodwa kunamandla kakhulu ukuthi sigcine sitholile ukuthi ikephi inkinga nobaba asitshele ukuthi zangoma zithini, uthini ngalolu daba. Sambe-ke siyobheka ukuthi uthini uma. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa-Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophindame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake i-order shayela u-062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order makumba mano umhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Alright-ke siphinde sibuye kwisigaba sethu sesibili la sikhuluma khona esigabeni sokuqala kuvela uNanasi Zosho ukuthi unenkinga afuna ukukhuluma ngayo la egameni lohlelo-ke Angimazi Baba. Sibona-ke nabo abazali sebefikile babili ila sizothola khona-ke iqiniso ukuthi-ke ngempela lokhu esicabanga ukuthi uNani uze nakho kuyikhona. Siqale ngobaba ngoba ubevele khona ekade ephelezela umntwana la sizwe ukuthi uyaphila nobaba sabengena. Boy. Ninjani? Hayi siyaphila sinezwa mina. Sikhona sikhuluma nobani? Ukhuluma nomkhize la mfowethu. Khabazela. Yebo. Okay. Ingane iyasho ukuthi ihamba nawe. Kunjalo indodakazi ufike nawe impela. Alright, asibingelele ma, ninjani? Ngiyaphila njani? Sikho. Yebo. Awunankinga ukubala? Hayi akunankinga. Umaganga nawe ukuze ukuthi ubizelwe. Yebo, ngifuna ukuzozwa ukuthi ngampela ngilitholeni la ngoba ngazi. Okay. La Khabazela umntwana njengoba wazi ufika la ukhuluma ngodaba lokuthi ufuna ukwazi imvelaphi yakhe ma. Imvelaphi yakhe afuna ukuyazi. Uthi njalo uma ekhuluma nawe uyayimthatha njengomntwana okuhlaza. Umbeka isandla kabi. Baba-ke umntwana uyakubala ukuthi uyamsiza kakhulu kulokho. Mhlawumbe ake sidedele wena uchazele owakwakho ukuthi kwenzakalani la. Mamngongoma njengoba silana nje kahle kahle ngiyena umuntu othanda ukuthi mhlambe indaba zakwami zakokhabazela mhlambe ziphumela obala la ku TV kanjalo. Kodwa lokhu ke size sezisabala ngesimo sokuthi asikwazi ukuthi sikhulume nawe mhlambe ngethone kahle ngoba uvela unkosikazi emfowethu akhuphukele phezulu akhuphuka kakhulu ngelizwi yabo ngize ngehlele ngezansi then singasakwazi ukuthi sikhulume izinto sezidingile manje isimo isizathu sokuthi sibe la isisona leso ukuthi mhlambe ke sike sisize kube khona ozongenelela sibe nesisombululo kule ndawo ngodaba lakhe undodakazi la esesihambe saze sezwe ukuthi cha engathi undodakazi akayenwa komkhizi so singezwa mhlambe ngikona ade ngikufisa impela ukuzwa lokho. Ima-ke baba nezwe ukuthi akayena okhabazela nikuthola kanjani? Kona lokho asikutholanga mhlambe ngesilungu lokho DNA mfowethu kwamasempuli. Lokho sikuthola uma sihamba abantu ababona lokho siZulu. Impela ngoba phela sikhulele emakhaya kunjalo impela so sizwe khona kulabo abanamanga ngoba sekunezihlandla nje eziningi nezinto ade zenzeke ezizigeme eziholela ukuthi sibone ukuthi cha kunamagangangozi la khona okushaya amanzi kunjalo. Ma nalo daba liseyithebeni ake sizwe. Hayi kuyangimangaza laba bakushoyo ukuthi bona bakwazi ukungikhambela ngale baye enyangeni banayo kade imali mina njengoba ngixaye kanje ngivuka ngivelela ngihambela bona ngifuna imisebenzi izamela bona banemali yokukhamba bangabeli inyanga baye ngale behlula ngisho ukuthenga isinkwa endlini ngisho isinkwa sithengwa yimina lapha endlini yonke into imina yena wazi ukuthi imali ayithola afale uphuza utshwala. Angithi bathi bayasho ukuthi wona ma alifakwa libuya nodaka uma bekhuluma nawe nje nengane yasho ukuthi uyibeka isandla ubaba-ke uthi uyaqonga ngamazwi. Ngiyaqonga ngisuke ngibona isimo ekuyisona endlini
nabo lekwane bengibuza into engazazi lekwane ithi ingane ma izinto zami esikoleni azihambi kahle ngithi mina mezingahambi kahle zonke ingane kuyenzeka lokho mntanami yindaba elekwane bengipheshe kanti bona bayazi ukuthi khona inyanga abazihamba eceleni mina engazazi ishoni ukuthi-ke lo nyanga leyo enambile-ke ifike yathini kwami na phela ngazi. Asiqalela mntanami, xoxela uma ngamaphupho akuvelela ebusuku owenza ukuthi uzoxhumana nobaba nixoxele. Ngike ngaba namaphupho, iphupho lami lokuqala ngiphuphe ngidlala komunye umuzi. Ngaphupha futhi ngifake isiphandla. Ngike ngazama ukutshela kodwa mangilalelwa ngishaya. Manje ingane siyakusaba ma. Ngenxa yokuthi mayiveza udaba into ogaranta ngako ishaya. Kodwa-ke njengoba esho ukuthi ubebona lamaphupho agcina exoxela ubaba, ubaba kwamsupport bahamba bayobheka njengoba seyishilo ukuthi bathola udaba olukanje. Awusithatha usibeke ma esithombeni, mhlawumbe khona okunye ongafisa ukusho ngalolu daba. Hayi ngoba sebethathe bazongibeka la kule ndawo fanele ikhulume nje lonke iqiniso njengoba linjalo. Okay. Isinqumo engasithatha ubaba mesisupport impela before nginalabantwana bami abadala abanama ilungu. Kwahamba kokugcina lo. Kwahamba isimo sashintsha endlini. Ngabona ukuthi hayi isimo sisahambi kahle. Ubaba segxila kakhulu etshwaleni noma eholile imali angiyibona endlini. Endlini kufanele ukudla izingane ziyafunda ziyakhera ayikho nje imali yokukhera. Lokade ngimkhuza baba yehlisa etshwaleni. Hayi yabhoka kezwe kahle. Hayi-ke ngazathatha isinqumo sokuthi ake ngiyozama itafula. Ngaboleka imali komunye usisi ngathi ngizoyimkhokhela le mali mengabe siyibuyile bese ngidayisa. Ngihamba ngokwenza itafula, ngapheka ukudla, ngadayisa. Mengidayisa, hayi bangathi kwahamba kwabheda. Ngangabona ukuthi hayi akushintshi lutho la. Kwakhona ongitshela ukuthi hayi angabe ngiyofesa kamasipala. Ngihamba kamasipala ngenza ama-CV ngafaka amasipala. Hayi nakhona hayi ama-CV lutho angifonela kwenzeka lutho. Kwahamba isikhathi kwakhona umuntu usisi othi hayi bo wena kuze uthole umsebenzi uzothola umsebenzi khona ubhuti ozokunika yena i-CV lo bhuti lo uzokufaka emsebenzini. Okay-ke ngathi ngoba umsebenzi ngiyawufuna ngiqhayekile ngifuna ukukhulisa laba bantwana laba ngoba baba ngiyabona indaba yakhe vele ayisekho. Okay-ke nginika ubhuti hayi asethi hayi uthola umsebenzi ngaqala ngangena amasipala ngasebenza. Kisho ubhuti lo ngifakile kula masipala athi ubhuti angivusele i-contract ngathi ngivusele ndlelani asethi ubhuti hayi sizolala. Ngalala ngoba kwakungiphoqa isimo ukuthi ngizophela umsebenzi mengayenzi lento ngoba fanele lela khaya livuthwe nezingane zifunde zidle. Hayi-ke salesiqhuba into yethu lesiqhuba into yethu umkhiza akaboni lesiqhuba ngaze ngakhulelwa. Mengikhulelwa-ke ngaze ngathola lo mntwana. Mengimthola-ke lo mntwana umkhize wazi ukuthi owakhe. Wazi ukuthi owakhe umkhize. Qhubeka hayi silesikhuluma naye ubhuti lo ukuthi hayi elekwane ephi ingane imali ngithathe ngilingane ngathi mina. Ibonga ingane esiyigqokise kanjalo iniko yena udladla ngoba yakadladla lengane. Hayi-ke qhubeke ingane ngiyabona kodwa nami ukuthi izinto zale ngane azihambi kahle. Fanele kube khona iqiniso eliphumayo kodwa manje angikwazi ukukhipha leqiniso kumkhizi. Ngoba-ke sebekwazile-ke bona ukuthi bahambe babone ukuthi hayi izinto zami bangabheli ngale. Ngawo ngithi hayi kusami nami ngangazenzi kwakuyisimo sasekhaya sasingiphoqa ngoba nami umkhizi engasenzi kahle. Ukuthi u-apply nge-CV yoboya? Yebo ayikho into engangayenza. Ayikho into engangayenza kwakuyisimo. Khabazela. Nawe ukhabazela uyazi isimo sishintshile nje wangisebenza nje. Shintshile ekhaya kwa right. Futhi angenile kagcwele phuko endlini amanzi. Hayi impela siyagwiliza makunjena. Iy'nkomo zikababa eziyisikhombisa. Awu kodwa mama ungaze ungenze kanje. Ayikho into engangayazi kwangakubona ukuthi awukho umsebenzi wakho. Sihlekwa nabantu, uphuza utshwala, iy'ngane efana zifunde kuyalanjwa endlini. Ayikho into engangayenza kwakuphoqa ukuthi lokhu ngikwenze. Kodwa mfowethu uyayibona into engibhekene nayo. Mese bafaka iy'thombe ey'phephula kuthiwa siyabahlukumeza abantu siyabashaya kodwa besenza nje. Kumanje ngimpatha ngiboni kuyena.
futhi ngiyindoda nje into e-useless angingumsebenzi walutho ngokulahlekelwa umsebenzi nje mina kade ngiwa naye ngivuka ngamgane wazi kahle ukuthi uma wengamfuni uma wengayiphasisa into yakhe kusho ukuthi welala imtsheni igazi uma eyibona lento ukuthi akangilungele kodwa ngami Wa-frustrated mama waze wagcina ubona ukuthi ninikela ngesithelo sase-Eden Yebo endodeni ongayazi ize kumithisa azale ingane uyilethe ekhaya uyiqambe isibongo engesona esayo ngenxa yokuthi nje ubaba umbone ese-useless ebusweni bakho ngenxa ngabi namali kusho njalo. Yebo kwaba iphutha ukuthi ngize ngikhulele ngangahlosile ukukhulela kodwa angifuna ukuthi isimo sasekhaya sibe ngcono kwase kuqhuma ingane-ke nakhona angake ngikwazi ukuthi ngiyilahle ingane yami ayikho into engangayenza. Okay, akekho umgabadeli kodwa sikhulume ngaye-ke nansi ingane yakhe inenkinga yini enqanda pho ukuthi-ke uma nitshontshelana niyondla ingane ithengele iy'mpahla nitshontshelana ngane niyenzele umsebenzi-ke Inkinga manje umkhizi uzobona phela mesifaka iy'phandle izotheza kabani. Inkinga ileyo phela athi sishaya yena ulokuza udladla kanankinga. akaganiwe udlala Hhayi agani ukhulelisile nje amantombazane alobolile. uyazi nawe ukuthi ukhulelisa Wengitshela khona lapha emsebenzini hhayi emsebenzini. yo sis uyamuzwa uma uthini Ngiyaxolisa mntanami kwakuphoqa ukuthi ngikwenze lokhu ngangeke ngikulahle yini ephoqayo kwakuphoqa ukuthi ngikwenze ngoba inhlupheko engangihlupha uthi ngayo wakuphoqa kwakuphoqa. uthini esithunzi sendoda yakho le Iyona ithini ngesithunzi sayo ukuthi idakwa utshwala ibukwa abantu ihlekwa abantu. what if you're ine-stress ayinanosikowarifu vele wengifakela i-pressure nginencindezi nakhona hayi ukuthi sasilala singadlile nje kodwa ngosimo sokuthi ngase kusho ukuthi sengibajwayeze sebesipoyilekile sebejwayele impilo entofontofo manje bese behlula uku-adapta ngoba ngizama ngemisebenzi ezandla ngibamba ngiyeka lapha nalapha shuthi kuyingozi kabazela ukujwayeza umuntu impilo ngoba ulazi ukuthi salikuphatheleni buka kanjalo impela ukuthi ngathi ngazigwaza ngowami la helele Ha. oh no sisi ngiyakubona futhi ukuthi nasebusweni nawo uyisoli nje Hhayi angiyisoli ngoba iy'ngane zami zi-right. ha lentombazane alright mntanami awukhuluma wakho amazwi nanguma seqedile ugeqa amagula futhi uproud ngento ayenza mangibuka nje ebusweni uthini wena Ngazi. Ngeke mgaga. It's okay. Right, sanezula kodaba. Kunzima. Sikhuluma nomuntu la owayenza into wrong kodwa akayibona into wrong at the same time. So uyachaza ukuthi isizathu sakhe ukuthi indoda yakhe wayibona ukuthi ayisenamsebenzi walutho ayimsizi ngalutho wakufanele azame asuke. Angazi ama-side mabili khona wesilisa khona wesifazane wena uma ukhuluma comment section ukuthi ucabangani sizozwa ngawe sizokhula nangombono wakho sibone ukuthi mhlawumbe lolu daba maliqhubeka from here ukusiza nangunani mhlawumbe ekhanda ngoba ngibona ngazi naye kukhona la adinga khona ukulekelelwa ukuze akwazi ukuba ngoba usekhule ebuka abazali bakhe belwa bebanga into eyodwa ekuphuma iqiniso layo namanje angimazi uba begama lohlelo asiphinde sibona nakuzana sale kahle It's the Black Life TV.